Sifike bematasa kakhulu kulemboni ekhiqiza amaqabelo ezinze eSenturon eGauteng eqanjwe ngegama lakhe uLindiwe Nkunahupha iLindiwe Sanitary Pads. Leli bhizinisi lasungulwa ngo-2018 ngenhloso yokuqinisekisa inhlanzeko emantombazaneni asemancane. I attended an event, it was a women event, and one of the speakers said they were not happy with the fact that in South Africa we've never had a female president and we do not have a sanitary pads manufacturing company that's owned by women. And I was like, that's strange, that can't be right. Imishini abayisebenzisayo ikhiqiza amaqabelo angama-80 ngomzuzu nje owodwa. Kanti ke leli bhizinisi linezisebenzi ezingaphansi kwekhulu. Iningi lazo abantu besifazane. I wanted women to be part of the value chain of the production of sanitary pads. And I wanted women not just be end users of sanitary pads. Kuyithuba eliyingqayizivele ke kwabesifazane abasebenza lapha ukuzikhiqizela umkhiqizo othi bona. I'm using Lindiwe Sanitary Pads as well. I'm working in Lindiwe Sanitary Pads. So in Thabisa Tata. This is a great experience for me. I've never thought I'll get here in life. Ngokusho kocwaningo lwenhlangano elwa nobubha iThe Bourgeon Project, abalelwa ezigidini eziyisikhombisa amantombazane okunzima kuwo ukuthenga imikhiqizo yenhlanzeko yabesifazane. Nkunahupha uthi ufuna ukuguqula konke lokho. Kanti ke nango umlayezo wakhe kosomabhizinisi abasafufusa. Dare to dream, and do not allow naysayers that says, you can't make it, you don't have the experience. Ngonyaka u-2022 inkampani iLindiwe Sanitary Pads ibonelele amantombazana izinkulungwane eziyishumi ngamaqabelo ezikoleni. Njengamanje le nkampani isebenzisana nezitolo ezihlukene kuzo zonke izifundazwe. iLindiwe Sanitary Pads ingelinye lamabhizinisi elikwazile ukuthi libuyise isithunzi somuntu wesifazane. Ezindabeni zethu kumzansi wethu nginguSlindo Kuhle Gumede ngibika ngiseGoli.